uJesu Kristu inkosi. Omile phambi kwenu ubaba uMbatha khona lapha eMsingasi. uJesu Kristu inkosi. Ngizothanda ukubingelela ubaba uMphostoli noma uMphostoli nobaba uMfundisi uMthembu noma uMfundisi uMthembu nabobaba bonke nomama bonke abancane nensizwa nentombi uJesu Kristu inkosi. Ngizobonga uNkulunkulu uhambe nami kusukela uqala iminyaka size sifike la ekuphetheni. Kakhulu ngibonga imfundiso zasekhaya lethu. uNkulunkulu uhleze ekhuleka njalo ukuthi asigcinele naba abaphathi bemfihlakalo. Uma umzalwane uyakhona uhambe kube khona la oqhuzula khona. Okuba nzima ukuthi omunye umuntu oseceleni akubone ukuthi usuqhuzula. Bona wena isuke uyibone. Kakhulu vama ukuthi izeluleko awusafuni ukuyithola kubantu abaqondileyo. Wenza njengoSawuli uma sexabene noNkulunkulu uya kubaprofethi bamanga akasayi kwingcebo kaNkulunkulu ngoba izomtshela lokhu okuzomlimaza. Umuntu nomuntu uyabona ukuthi ufuna lokho okuzojabulisa inhliziyo yakhe. Kunesono ukuzimakala yesono kade ingibambile ngizosigadula nje ngoba siyadelela sivama ukubamba umuntu wonke omzalwane nokosiyena umzalwane. Isono lesi sokugwaza sike sangibamba ngonyaka. Ngaze ngagcina sengifihla ekhaya angikwenze ngasese omama vele kahle. Sengibalekela khona ukuthi uma ngingamtshela uzongibuyisa. Ngcono ngiyilapha abazothi wenza kahle. Haleluya. Amen. Ngizenzile ngizalana. Inyanga yonke yaphela ngigula ngenxa yokukhathazeka. Ekugcineni kwakho konke kwasuka ihlombe lakakhulu lezana nangabe ngisakwazi ukwenza lutho ngalesi sikhathi. Ngabona ukuthi hayi uNkulunkulu umuhle. Lapha ekhaya lezwi kunemibuzo eminingi. Uma umzalwane nje uba nemibuzo ukuthi akukho inkosi. Kunenkonzo kaJuni oJulayi ngilahlekelwa amafoni amabili awafika ngafika ngazonke angisazi kodwa ngoJuni Julayi uyashumayela ubaba uyafundisa uthi izono zabantwana bakwa-Israyeli zizosuswa zonke phela. Mina kakhulu bengithatha u-Israyeli njengomuntu engibukela kuye. Kanti bonile labo baba ibahlulile ivangeli. Ephinde ethi uMphostoli lokhu okwenzeke ezincekwini zikaNkulunkulu lingakuthathi njengento elizokusebenzisa ukuthi lone ngakho, kepha kuyisixwayiso sokuthi wena ungakusahamba ngendlela ehambe ngayo. Langishaya izwi ngabona umshayeli angiyindaba. Bengijabulayo ngoba bengingakafiki esigabeni sokuthi uma ngitshela izwi ngithi ngiyahluleka. Ingangibele phela izwi lihlulela izono, ngasuka la uhlulela khona kuyingapha okuright khona. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu ngekhaya lezwi. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu ngentaba yendlu kaJehova kuyabonga. Baba indlela osifundisa ngayo umuntu wangaphakathi uyakhula abe namandla okucindezela lokho enyama ngoba inyama ifuna lezi zinto zala emhlabeni, kepha lo ufuna okwaphezulu. Ngiyambuza uNkulunkulu abe nathi asibonele yona Baba, asiphe amandla okulalela izwi likaNkulunkulu ngoba akukhulunywa. Awukhuluma ukuthanda kwakho kepha ukhuluma intando kaNkulunkulu. Le esiqoqayo basibuye kuye
Jesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi.